Naledi Media Production. This is Kwamgela Nasema Community Radio Station. Please tell us your name, surname, and tell us what's why we're here today in Joburg Sport. I'm a ground, happy with the end. Good joining us. And there's some Sawubona Sasinaledi, igama nguPhila isibongo Mpiyakhe, khona la uPhongolo. Namhlanje sila emshinini kaShukela. Sinama games esiwadlalayo ka donated shoe, the easy tournament yesinayo, whereby invite ama teams, mainly ama teams adlalelwa ngama legends ukuthi azo donate icathulo silekelela ingane ezingekho la ezithatha khona noma ezidinga usizo. Ingakho sihlangene namuhla. Siyabona ukuthi each team iletha icathulo la mhlawumbe yini inhloso yokuthi kube necathulo njengoba sibona, and it's a good initiative. Iqiniso singalikhuluma Sasinaledi ukuthi sisuka kuma backgrounds angafani. Uma unayo experience yokungabi nalutho kulula makukhona lokhu kuncane onako ukumcabanga lo ngatholi lutho naye. So idea yonke iqale uma sikhona uku-identifya isidingo sokuthi silekelele ingane. Masibuka ingane uningi labo abangenabazali, uningi labo abakhona abazali kodwa abangafuni ukuba present empilweni zabo. Sisebenzana kakhulu ngawo umphakathi. So sase sicabanga ukuthi why singake sihlanganise lokho kuncane sizokwazi ukulekelela ngazo. Sikhiphe nasemqondweni into ethi umuntu onikela ngoba enokuningi. Asinikele ngoba kokuningi but sinikela ngoba siyazi feeling yokungabi nalutho. Siyazi na impact ezokwenza uma sebeyi receiver on that other side. Kulula for mina nawe isicathulo esodwa ayini isicathulo esodwa. But for one osi receiver on that other side kusho likhulu kungamotivate ukuthi aqhubeke nesikole even if ebesecabanga ukuyeka. Mhlawumbe ingane enjani ezithola lezi cathulo?